thina maNazaretha asidingi iBhayibheli ukuze siprove ukuthi uShembe ubani kuthina. Kuthe-ke uShembe yongena ebandleni-ke lamaWeseli. Kuvulwa-ke ibandla lamaWeseli-ke uShembe wasethi naye ufuna ukuya. Kepha-ke umfundisi wakhona wala waphetha. Wasuka isidumo wathi angifuna ukumbona lo muntu. Wase-ke bemshaya behlangana nezinye izinsizwa zakhona lapha kulela sonto. Bamshaya bamkhipha ngaphandle. Kwaze kwalamula-ke enye indoda eyayiyinyanga lapha khona lapha endaweni yathi-ke hayi miyekeni lo muntu-ke ngizomthatha mina. Base bemiyeka-ke kanjalo uShembe. Kodwa wakhuluma amazwi kuleli sonto wathi njengoba ningishaya nje aningazi ukuthi ngivelaphi futhi ngithunywe ubani. Wathi uyalibona lesonto ebakhombisa yona indlu yesonto. Wathi akulutho lokhu kuyobhidlika konke lokhu kufana nezindonga ezinethile. Wase behleka kakhulu. Wasehamba uShembe. Uthe makudlula ezinyangana wase kufika isiphepho. Sayishaya indlu yesonto sayithela phansi. Base bahamba bayofuna lenye isonto lamaWeseli elithe buqamama khona la endaweni. Nakhona safika isiphepho safike sayidabula phakathi indlu yesonto yaphela nya. Base bathi hayi umuthi lo siyathakathwa la straight. Baya kwelinye isonto futhi lesithathu. Nakhona isiphepho safika sayishaya phansi lona. Base beqala berealize ukuthi hayibo lo yamuntu washo ukuthi ngempela lento izokwenzeka. Ngikhuluma ngendaba eyayenzeka phambili komzimkhulu khona la eSouth Africa. Angakangene eBhayibhelini, asikho isidingo sokuthi ngingene khona. Kutheke ingqondo zabo sezibuya ukuthi sona kulomuntu. Base behambe bemfuna. Bemfuna nje sebavusa lendlu yokuqala eyayidilikile bafuna ukuyivusa. Base bembiza kuShembe. Wafika khona. Akazange babambele igqubu ukuthi bamshaya. Wafika. Babafika-ke bafike bamcela ukuthi-ke akube uyo ophatha-ke inkonzo. Bacele ukuthi-ke lesi simo asidlule. Kodwa i-aim yabo kwawukuthi bezoxolisa kuShembe. Wase-ke uShembe eyiphatha inkonzo. Kuthe asakhuluma babe behayiza abantu. Babe baphalaza abanamadliso. Baba abantu behamba ababengahamba babe khona lapha endaweni kwama-wheelchair. Ma-wheelchair engekho kulesa sikhathi. Babe sukuma abantu. La emzimkhulu phambi komzimkhulu. Endaweni yasenhlangwini. Asidingi iBhayibheli thina maNazaretha siprove ukuthi uShembe ubani. Lawo masonto kabesa ayakhiwa. Awaphindanga abhidlika. Kuze kube namhlanje mangabe sakhona. Noma sarenovetwa ngendlela yanamhlanje awaphindanga abhidlika kuze kube namhlanje. Ngakho angidingi iBhayibheli ukuze ngiprove ukuthi uShembe ubani kimina. Ngithe kuizolo qhubeka umdelelo uShembe ufana nevirus uzolokhe kudla kancane kancane. Unga-expect ukuthi izinto zenzeke fast. Kodwa khona ukufohloka yakhe impilo izogcina ifohloziwe. Trust the process.